Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Sisebenza ngokubhala ama-properties. Awukubheke, sinemibuzo emithathu ekuzomela siyixazulule. Awuke nje ukuthi ukuyibuka. Sizoqala ke siphendule owokuqala. Sinamamakha awu9 abiza $11.50. Azobiza malini uma ewu7? Asithi lokho esikufunayo inani bathi icost inani sothi uX. Abiza malini uma ewu7? Nake sikuphiwe awu9 abiza $11.50. Sizothi nansi naka basiphila kunu9 over $11.50 is equal to, basibuza bafuna mangaki? Awu7. Bafuna u7. Nanku sesizothi X la ngenzansi ngoba phela iwona esingazi ukuthi awumalini baye u7. Inani la ngenzansi asilazi sothi uX. Asibuke ke isibalo sesithi uguqula ukuze kube indlela ezwakala kangconywana. So bhala nje into efanayo ukuthi siyaguqula ukuze sisebenze ngendlela ebonakala kangconywana. Sibhala inani phezulu bathe umalini? $11.50 over 9. U901 wamamakha. Nanku X wethu wenani esingalazi ukuthi uma sithenga amangaki awu7 kuzoba imalini. Siguqulile nje. Sithathe kona konke umniningwane ofanayo saguqula. Uma uthanda futhi ungaguqula ubeke nangenye indlela. Kuya ngokuthi ukuphi okuzwa kangconywana. Sibekela amamakha ethu phezulu, ngenzansi saphinde sabeka amamakha ethu lawa ekuthiwa mele siwathenge. Singathi equal nali inani enzansi asisalazele inani. uX bethu lapha. Asuyiphendula kwamanje lembuzo siyayibhala nje ngendlela ezozwakala. Kuzomela senze njani? Ukuze sithole umphumela sixazulule uX. Indlela nje ungaphinde uzibhala uguqula ubhala ngazo. Kodwa kuzomela senze njani? Sithole uX ukuze sithole umphumela. Asibuke isibonelo esingenzansi. Sinama apula awu7 abiza u$5. Mangaka ama-apula engawathenga ngo$8? uX wethu kuzoba yini? Ulo mbuzo ukuthi mangaka ama-apula njengoba sengidwebele ekumele siwathenge esingawathenga ngo$8. So bhala lokhu sikuphiwe. Sinama-apula amangaki? Awu7. Abiza nalina ngenzansi u$5. Equal, asazi phela ukuthi singathola amangaki uX wethu ke loyo. Ngamalini? Ngo$8. Indlela yokuqala singabhala ngayo leyo. Ukuze sazi impendulo komele sixazulule wona lo uX. Eqaleni besifuna amamakha. Manje sifuna ama-apula. Uma sithanda futhi singathi naku ama-apula awu7 enzansi ama-apula lawa esingawazi esiwabiza ngoX nali inani u$5 naleli inani u$8. Kuyefana. Kuyomele sixazulule uX ukuze sithole umphumela. Wena nje oqala ngawo ukuthi ubone ukuthi yipi ukuphi okuX. Asize komunye umbuzo noma isibonelo. Ukuze ubhake ikhekhe wenzele abantu abawu5 nje bangidwebelela uzodinga amaqanda amabili. Mangaki amaqanda esizowadinga ke manje? Nangu X wethu mangaki amaqanda esizowadinga ukuze nathi sikwazi ukubhakela leli khekhe abantu abawu15. Umbuzo wethu.
Naku-ke sesitholile ukuthi ukuphi ku-x siyabhala abasiphile kona kunabantu abawu-5 namaqanda amabili. Phinde naba bantu abawu-15 iwona kamaqanda esingawazi, iwona lawo esiwabiza ngo-x. Uyayibona ukuthi ime kanjani? Ungaphinde futhi uyiguqule uyibhale naba abantu abawu-5 naba abantu abawu-15 is equal to amaqanda okuqala mabili naba, so asishintshe ukhala, mabili. Amanye amaqanda la abantu aba-15 u-x ngoba phela iwona esingawazi. Uyabona siyaguqula siveza indlela eziningi zokuthi lesibalo usubone ngendlela engcono nanokuthi uqale usixazulule. Uqale wabheka wafundisisa umbuzo wakho